Sanibonani babukeli beMpuma Kapa TV. Igama lami uyena uDr Mkhulumbela Sigovesa Lamba sadla mehlaso phansi kwamhlabela ingane umgqilazo wempahla kanzi ingane zophumaphi uprincipal wezinyanga zonke jikelele Africa yonke uyena uthisho omkhulu lo. Ngila kwiMpuma Kapa TV channel 260 ngizofundisa ngifuna ukufundisa ngokuthwala ngokuthwala ngegazi. Ngifundise ngesithwalo esingasebenzisi igazi. Ngifundise ngesithwalo segambling. Ngifundise ngesithwalo sabangasekho. Ngifuna ukufundisa ngezithwalo zibe u4 kwiMpuma Kapa TV channel 260. Ngifuna ukuqala ke babukeli beMpuma Kapa ngikhulume ngesithwalo segazi. Isithwalo segazi 1 asikwenzi ube nemali. Noma ngabe sikunikile leyo madlana but awuphumeleli. Usheshe wenze njani? Usheshe ubuyele down. Usheshe ushone, usheshe ufe. Kusheshe kufa abantu bemndeni isithwalo segazi. Usibona kanjani ke isithwalo segazi? Isithwalo segazi every day umuntu othwele ngegazi uyaxhela noma ngenyanga noma ngonyaka uyaxhela, axhela izilwane, ajabulisa abantu, badla abantu inyama bangayazi ukuba eyani. Isithwalo segazi leso. And then ngalesikhathi exhela akaxheleli nina njengoluntu lwasemphakathini. Uxhelela izilwane zakhe. Izona ejabuliswa igazi. Isithwalo segazi leso. Kufana nani? Kufana nokuhamba uye enyangeni. Uma uya enyangeni ifike inyanga ithi thenga ibhokwe or thenga igusha, uxhelelwe ngalezo lwane lezo. Umcebo wakho angeke ukusize ngalutho ngoba ngale xesha ungaxhelanga lezi lwane noma kanjani isipokwe sakho noma lomkhovu wakho noma lo tikoloshe wakho owulandile so ufundise inyama ukuba wona uyaxhelelwa. Noma kanjani uzozixhelela wona la ekhaya uyoxhela abantu bala ekhaya before ugqibele ukuxhela wena ungumnikazi wawo. Babukeli beMpuma Kapa ngifuna ukufundisa nje kabanzi ngaye isithwalo segazi. So uma uhambe waye enyangeni inyanga ifike ithi thenga lezo lwane lezo. Ngicela wazi ukuba lo mcebo wakho akuwona umcebo alright, akuwona umcebo obusisekile ngoba umcebo wegazi. Ngalesikhathi ungaxhelanga lezo lwane noma kanjani umndeni wakho uyophalala uyoshabalala kuyokwenzeka izinto ezirong phakathi kwekhaya. So ke kwiMpuma Kapa TV channel 260 advisor abantu. That's why ngithi nguthisha kwinqubo ethi ngihawukele ethonga lami. Nguthisha mina, nguprincipal wezinyanga zonke. Ngikhuluma ngento enguyo, ngikhuluma ngento engiyiyona. Uma ngikhuluma ngokuthi mangikhuluma ngokuthwala, ngikhuluma ngento enguyo mina, engiyaziyo ukuthi uma uthwele uba kanjani. Bantu bakithi phumani kumcebo ofast osebenza ngesithwalo segazi. Ngifuna uku-introduce mina isithwalo sami. Ngi-introduce isithwalo engisenza same time uphume u-right. Hayi isithwalo esizothi hamba uyoxhela ekhaya njengalezi nyanga egcwele la emhlabeni. Akusetshezwa kanjalo. That's why ngizobafundisa sonke isikhathi. Uyanyanya awunyanyi mina ngiyohlala ngifundisa ngi-advise abantu ukuthi abantu abangayithathi indlela efast ehamba nesithwalo segazi. Ake ngenze example. La ekhaya nginesithwalo sesikhwama mina. Isithwalo sami sesikhwama ngisenza same day lesikhwama same time ufika usibone ukuthi siphuma sigcwele ini phakathi. Uma uthanda ke ngithi asambe siye garage noma siye kuphi uyothenga ubone ukuthi lento engiyenzela esikhwameni ayithengi yini na. Okokuqala lokho isithwalo sami leso lento isegazini kimi yafakwa ikimi whatever engiyithintayo la endombeni yami kwenzeka nje imagic. Le magic futhi sambe siyisebenzise nawe ubone ukuthi yini le ezokwenzeka. Isithwalo leso ake ngikhulume futhi nangesithwalo sami sophondo, isithwalo sami segambling. O too serious njengoba unyaka uphelile, o too serious ufuna ukuthi uDecember wakhe ube muhle. UDecember wakhe ube muhle. Ngicela uze kimi ungadeposit imali. Iza kimi ngizokwenza lento uyibone ukuthi ngiyenza kanjani. Sihambe nawe siyodlala. Ubone ukuthi uDecember wakhe angeke ube mnandi yini. Ngiyaqala ke futhi nanokwenzela abantu ngenzela abantu into ngamanana phansi noma ngenzela abantu ispecial. Anginaso special ekulapheni mina ngisiyunyanga mfana. Anginaso ispecial ekulapheni. Umuthi wami awukho kwispecial. Anginaso special but ngithe angenzela abantu njengoba unyaka kuphela uDecember wakho khona uzoba muhle nawe ufane nowami nowakho uhleleke umndeni wakho nijabule nonke together ungahamba uhlupho omakhelwane. Ngithi ake nginenzele anginenzele special nginenzela nje simple thing ezokwenza ukuthi uphakame into zakho ubonakala uDecember wakho nawe ukujabulisa. Mbukelo weMpuma Kapa
usho ukuthi-ke January ngizabe sengibuyela kwi-price yami enormal. Kumanje nje ngithi umuntu angeze alandele nto noma ngeke ngiyidalule i-price. Nazi izinamba zami zivela kwi-screen. Nansi inamba yokuqala ukufuna ungifonele kuyo uthole that information. Ubuye-ke sihlale phansi ngikwakhele that thing oyifunayo. Ubone ukuthi yini le engizoyakha. Mina angikufihli ukuthi ngathwala and ngikhuluma ngento engiyaziyo. Angikhulumi ngento engayazi. Ngikhuluma ngento engiyaziyo enguyo. Uma ngithi ngikhuluma ngokuthwala, ngikhuluma ngento enguyo. Ukuthwala-ke akukho wrong. Kepha abantu bakithi bakusebenzisa wrong. Babe sebafuna ukuthwala izinto zabo bangayitsheli ukuthi azingadli ekhaya, azingahlabi imuntu emphakathini. Ngoba uma uthwele phela into zakho uma ungasayicontrol wena la ekhaya lakho, zigcina seziphumela ngaphandle seziyohlupha nomakhelwane. Ziphumele ngaphandle ziyohlupha nomakhelwane. Uyayibona? Ngoba awusayicontrol nawe seziyakwehlula. Uma sezikwehlula vele angeke ukwazi ukuzibamba zonke same time. Ngoba nazo suke azisezwa ayisalaleli ngoba ziqala ukuhlula wena. Vele sezohlala emzini yabantu, sezohlukuma zomakhelwane. Mbukelo weMpuma Kapa TV uyena uDr Mkhulu Mbelambelane uSikhofisa Lamba sadla mehlaso kwinqubo ethi ngihawukele ethonga lami lapho esikhuluma khona ngokuthwala lapho engithi khona abantu abeze unyaka uphela umuntu eza athatha into kimi kuza umuntu othandayo that why mangivela ngithi umuntu uyophiliswa zinqumo zakhe umuntu uyophiliswa zinqumo zakhe lezi ayithathayo ukuze uphumelele kumele urisk impilo irisk but don't risk with your family ungakwenzi lokho. Uma uriska ngendlela yokuthi uze kimi uyabona mina ngoba ngithi nguprincipal wenyanga mina nazo ziyakwazi lokho uthisha omkhulu imini nguprincipal wenyanga nazo ziyakwazi lokho ukuthi imini inkosi yazo imini umbelambelane imini umthakatho waziwayo umhlaba uyalingana wonke lo ngiphethe ikhubalo elenza ukuthi umuntu aphumelele acebe abe nemali njengami. Angifuni ukuthi ngithi ngokwenza unemali ngisho nami ngihlupheka lutho. Kupholiwe la ekhaya akutatazelo yonke into kuhamba kahle. Awukwazi ke futhi ukuya enyangeni. Number 1 into yokuqala ebalekile. Ngiyazi ukuthi inyanga zikhona ezinye ziyothi angikhulumi kahle. But ngifuna ukubeka into iqonde. Awukwazi ukuya enyangeni imbukelo weMpuma Kapa uye enyangeni uyokhangela uncedo. Kwalomuntu oyokhangela kuye uncedo kwayena uyambona ukuthi indlala ibhalwe emehlweni. Ulambile kwayena. Yini azokwenza la yona? Uyokuthwalisa ngenhlupheko uyophuma uhlupheka until because kwayena uvele weswele ulambile kanalutho. So ke mbheka umuntu oyakuye. Uma uya enyangeni uyahamba uye enyangeni uyibona ukuthi lenyanga le i-rich iphumelele ikunike lobu rich bayo ikuhlephulele lengcebo yayo. Awukwazi kuya enyangeni elambile. Shuthi uyothwalela indlala ngoba bakhona abantu abasuka emakhaya athi umuntu uyothwala ayothwalela indlala ayongena emkhukhwini useless angena emkhukhwini useless athi umuntu uzothwala already uzophuma nenhlupheko kule nyanga yakho owaya kuyo ehluphekile engenalutho isuku yothwalela inhlupheko whatever amakhubalo azokunikeza wona awezi ukukunceda ngoba vele kwayena uthwalele inhlupheko kwayena. Bakhona ke abantu abathwala babe bayothwala but babuye bahlupheke isuke bathwalele inhlupheko lomuntu loyo. Ayikho into yakhe ezolunga means into zakhe azange zalunga lapho ahambe wayothwala khona lapho wayehambe wayolanda khona amandla. Awukwazi ke ukuthi uhambile uyothwala namhla ubuye futhi uphinde ube inhlupheko into zakho zingakhanyi uphinde uswele ngisho ukudla. Uye enyangeni uthi uyothwala uthola inyanga i-drive itez uthola inyanga i-drive itez kodwa wena uthi ufuna ukudrive iLamborghini or ufuna ukudrive iFerrari or ufuna ukudrive Aston Martin or Maserati. Ngeke ukudrive ngeke udrive leyo moto usaya enyangeni yakhe i-drive itez ngeke kwenzeke lokho because vele ulande inhlupheko. Mbukelo weMpuma Kapa uyena uMbelambelane uSikhofisa Lamba sadla mehlaso ngikhuluma nje ngokuthwala mina ngifuna ukukhuluma ngokuthwala angikhulumi ngento engekho kuyo ngikhuluma ngento engiyona mina ngathwala ngathwalela ingcebo that why uma uza kimi ngikwakhela ukuthi ucebe uphumelele that why ngithi kulonyaka lo abantu abeze ngibenzele ngeless price anginayo ilokhuzani bathi discount ebunyangeni bathi special anginayo special mina anginayo discount anginawo umuntu uwe discount kepha ngithangezela nje abantu abambalwa ukuthi babuye beze kimi ngibenzele khona uDisemba wabo uzohamba kahle othandayo ongafuni futhi angezi that all.
kimi kuzothandayo umuntu nomuntu ophilisa izinqumo zakhe kwiMpuma Kapa TV channel 260 uyena umbelambela uSikhofisa lapha sadlametha umgqilazo wempahla kazingane zophumaphi konke ke okunyanga mfana okuzenza mina ngiye ngikunika udili kajele ngithi akuhlale kanjalo vele ngoba semaningi namavukana babukela niqaphele semaningi amavukana kunalezi inyanga ehamba zima emadolobheni zihambe ziphethe izipika zikhuluma na mina ngiyinyanga na umuthi ngiphethe umuthi othile ayikho leyo nto inyanga ihlala endumbeni la isebenzela khona inyanga ihlala esigodlweni la isebenzela khona inyanga izwakala ngezigi ukuthi nantsoko inyanga ifikile kuzibalana niyeke lezi inyanga ezigcwele lapha eKhayelitsha uthola iphethe izipika zindinda lapha koKhayelitsha zindinda lapha eMall zihambe imemeza mina ngiphethe ukubalo ngibuya kaMhlabelingana wonke umuntu sowuthi ubuya kaMhlabelingana ngoba uyazi kaMhlabelingana ukuthi kukhona umbelambelane indoda yamadoda umthakatho waziwayo ngihlala endumbeni ke mina isigodlo sami sikaMhlabelingana la ngihlala khona angiphumi ngihlala endumbeni ilapha engikhanda khona into zami ilapha engikhanda khona amakhubalo engcebo mina anginawo umuthi wokulapha umuntu ogulayo ningixolele babukeni angilaphi zonke izifo angithwaselanga futhi ukulapha abantu abagulayo that's why nodokotela abafundeli ukuba udokotela balaphe zonke izifo odokotela kunezifo kunodokotela wamazinyo kunodokotela odila nabantu abaphukile kunodokotela odila nama operation akubona bonke abantu abalapha zonke izifo ezami igubhu azihlatshelwa igazi esami igubhu asihlatshelwe inkukhu esami isigubhu asihlatshelwa inyama ngiyokutshela musu silandela ukuthi sidla ini angikwazi ukudalula ku media ukuthi sidla ini ngoba lokho amavukana okugcwele la koThekwini okugcwele la koCape Town okugcwele la koJoburg kuyokhanda isigubhu nako kube sekusidlisa that thing engizoyikhuluma la ku media so better ngingakhulumi ukuthi sidla ini ngiyokutshela sowukhona uma sidla uyosibona sidla phambi kwakho same time sidla ukudla sikuqede same time leyo nto ngiyakha la ekhaya isebenza kakhulu kwibusiness ioperate ama-business not ama-business okuthengisa amagwinya ungangifonele uma uthengisa amagwinya mina ungangifonele uma uthengisa amagwinya kulona ibhizinisi lelo-ke isigubhu sami ngisikhiphele the serious business ngisikhiphela abantu abenza amathenda number 1 uqala nje ube suya phezulu ngisikhiphela abantu abadila namakhampani sikhe ikhampani abanama-document ama-companies ngisikhiphela abantu abanama-transport serious transport hayi lokho amatekisi okwabotakala nokuthiwa kushutha abantwana angisikhiphe ingane encane isigubhu ngisikhiphela abantu abaserious abanama-transport angempela ngisikhiphela abantu abanama-flight sihambe siyo-operate ngisikhiphela abantu abanama-fame leso sigubhu senze imangaliso phela tu mina ngathwalela imali bayangibuza abanye ukuthi Dr. Mkhulu kanti lolu phondo lwakho uwina kanjani ngalo ekhasino ungangibuza okuningi iza kimi wena sihlale phansi ngikwakhela uphondo sithathe imoto yami nawe sihambe siye ekhasino ngifike ngidlala emshini ubone ukuthi kuyophuma malini ngibese ngithi ke sekunjalo ayibhame la kimi Pholiwe akutathazelwa uyena umbelambelane loSikhofisa lapha umgqilazo wempahla kazingane zophumaphi ngikhuluma ngokuthwala ukuthwala ke kuhlukene kaningi kunesithwalo senyoka isithwalo senyoka ngifuna ni understand embukweni eMpuma Kapa isithwalo senyoka sikhona inyoka isebenza ebhizinisini one inyoka iphinde isebenze kwi-crowd ekulandeni i-crowd ekulandeni abantu abaninzi ulandelwa ngabantu uyinkosi ungumfundisi as long nje ufuna ukulandelwa ngabantu uthengisa whatever oyithengisayo uthengisa ipolice uma ngugcabe ngalolu hlanga lwenyoka already abantu bazokulandela bazozemva kwakho bazokulandela abantu bazozemva kwakho inyoka isebenza kwi-crowd uma uthi ke wena mina ngine ministry ngifuna ukuthi kwenzeke izinto hayi ukuthi ngikunika inyoka uhambe nayo no kwakukudala lapho unikwa khona inyoka uhambe nayo angikunika inyoka uhambe nayo mina kunenhlanga engikuchaza ngazo la emzimbeni ngikucaba nje kabili kuphela tu ngikufake lento besemzimbeni ibe seyahamba yona iyo operate whatever le oyenzayo ikakhulukazi kuma ministry iyona esebenza inyoka iyona esebenzayo ngikucaba yona nje emzimbeni noma kanjani iyokutshela whatever ofuna ukuyazi ngegama lomuntu nangesibongo somuntu because i-prophecy iyona yenza ukuthi ukwazi ukubona i-prophecy mina ngiyithatha njenge self defense because ukwazi ukuzwa whatever ezokwenzeka kuwe neyenzeka kumuntu phambi kwakho omjongile ngoku umtshela ingxaki yakhe ukuthi yazi kwenzeka u1 no2 no3 no4 no5 empilweni yakho ngeviki eliphelile kwenzeka lokhu nalokhu after that umuntu akhangela uncedo
because into ebalekile ukwazi ngempilo yakho uphinde wazi nangempilo yomuntu ukuthi lo muntu uphila kanjani kwenzakalana hayi ukuthi azahlale phansi azaxoxele nakufuna wena umbone ukhombisa ukuthi uyakwazi ukudonsa amadlebeni akhona amadoda akutshelayo inkinga leyo nto leyo iyafakwa ke ngiyifaka la ekhaya mina ngiyifaka la ekhaya that why la ekhaya ngikufaka ikhubalo lokuthi ukwazi ukubiza umuntu igama lakhe nesibongo ne-cell phone number even ID uyibize ID yomuntu abone ukuthi umuntu ayino inkunzi le inayo lento iyafaka ibesemzimbeni iyona ekutshelayo ikutshela ngomuntu uqala ukumbona ukuthi lo ngusibani kwenzakalani uzofunani futhi ungaloku uhamba ugesa ngoba bayagesa befundisi nenyanga ziyagesa that why ufika la ekhaya ngikutshela whatever ukuthi kwenzakalani la ekhaya ukuthola kulona iphutha angithwalanga futhi ngoba ngesilima ngathola ngoba ngifuna impilo emnandi namhla into zami zihamba kahle kube khona abantu abacriticize ukuthwala bakubeke kabi because abanayo information uma ungenayo information ungakhuluma into ongayazi buya kumbelambelana uhlale phansi ngikufundise mina ukhona ngibuza umbuzo uthumele ensukwini kwi-email ubuza ukuthi yini kanti inyanga zonke kaMhlabele engana zabuya zazosebenza kimi ekhaya vele zaziwiki that why ngathi mangibuya eNampula ukuyolanda amandla phezulu kwele kaSamora Mashela kwela Samambona babuya bonke bazofuna umsebenzi kimi nalabo babedumile baziwa kuthiwa zinyanga enkulu babuya la ekhaya bazosebenza naba bangigandela umuthi bahlala bagcwele ekhaya lapha kugcwele amakhehla nogogo lapha ekhaya laba babedumile babuya bazosebenza ekhaya kwaphela tu nawe ke uma uthanda ukuba the competition nomunye umuntu ubeka icawe la nomunye ubeka icawe la lo muntu lokufuna athatha abazalwane bonke azobajoyinisa lapha kuwe kubonakala ukuthi uphethe amandla ungamcelanga ungambizanga kufuna kubonakala ukuthi ubani inkunzi kuphela tu kubonakala ukuthi wembethe amandla ikhona enye indoda engayinikeza amandla yahlulwa kulandela umthetho ngiyacela ke bonke abantu engizobanika kule nyanga le engizobanika kulo 2025 ngicela bangilandela abantu balandele umthetho wami ngicela abantu balandele umthetho wami uhloniphe umthetho wami whatever engutshela khona ungangi-undermine hlonipha umthetho wami ungafana nansi indoda yalapha e-East phezulu uma ugqithe prison komdansana phezulu lapha engathi uma ngiyinikeza amandla sebenza indoda igcwalisa amabhasi ekhalayo kushaya ulayini abantu kugcwala abantu babudilika abantu ko-Cape Town beze kuye lapha phezulu emdansana lapha entabeni uma ugqithe prison ngamnikeza amandla uma ngimnika amandla wahluleka ukwacontrola noma ngeke ngimmenshine ngegama but I know ukuthi bayazi abantu uthe suka wahluleka ku-operator ngibe ngimnikezile amandla ukuthi ndoda dlani nanga amandla hamba uphilisa abantu base-Eastern Cape hamba uphilisa abantu base-East London nangempela ngamnikeza induku kodwa uhlulekile ukwenza imithetho yami yena wayeshilo ukuthi ufuna uku-operator ngokwecawe ufuna uku-operator ngokwezayoni ufuna ukuhamba avula isibhedlela sobunyanga ngamnikeza lena angifihli mina ngifuna umuntu mangimnikeza into alalele umthetho wami namhla ukuphi into zakhe ziyafatalala wahlulwa ukulandela umthetho wenza izinto ezingekho right in community mbukelo Mpuma Kapa TV igama lami uyena uDr Mkhulu Mbelambelana uSikhova Lamba sadla mehlaso umgqilazo wempahla kazinganzo phuma phi nazi inamba zivela ku screen lezi inamba lezi ngizibekela wena ukuthi ungifonele 1 uma uthanda uyafona uma ungafuni ukufona futhi uyayeka nansi inamba oqala iyavela ithi 078 78 00 692 eyesibili 078 05 111 33 njengoba zivela inamba lezo uyangifonela nibe seniqaphela ke nabo abantu abezindlala abagcwele la ko Facebook social network abatshela abantu ukuthi deposit imali thumela imali kuphi ngicela ungayithumela imali mbukelo Mpuma Kapa iza kimi sihlale phansi ngikuchazele information yonke ukuthi ngisebenza kanjani uyibone lento ngiyenze phambi kwakho mina angikuthwalisi ngithi hamba kuyolunga ekhaya yonke lento ngiyenza la uphuma so right same day uma ngikwakhela isikhwama sami siphuma sigcwele amaphepha uhleke wedwa ngiyakha lapha lento same time uhambe so right yazi kumnandi kuloya uloya uphumelele ungaloyi kabi uloye nje uphumelele into zakho zihambe kahle kukhanye whatever le oyenzayo iphumelele because emhlabeni impilo i1 and uzophila kayi1 angeke uphile kabili you never get second chance uma ishaya manje kuyobe ishayile sokufaka phansi emgodini ikupho kumnandi ukufa urich nokufa uhlupheka
wazala uhlupheka uyofuhlupheka ayikho impilo emnandi akukho nto emnandi kuyimpilo solo wazalwa solo iyafanana awukaze wabona ubumnandi emhlabeni uphilela ini ngishilo ngathi kwiPhuma Kapa TV umuntu nomuntu ophilisa zinqumo zakhe kwinqubo ethi ngihawukele thonga lami means ngihawukele madlozi uma unawo amadlozi guqa phansi uhlale phansi ushisa impepha uma ungenawo amadlozi buya ngikuhlolele ngibone ukuthi akhona yini after that uma ikhona siwathebule noma ngaba wasekhe ekhaya kuthiwa aphuma so wathebula siwabuyise back ngikuthwalise ngamadlozi akini khona uzophumelela into zakho zihambe kahle phela tu ongasekho emhlabeni akasekho kumele asebenze ongasekho emhlabeni akasekho angeke aphinde avuke kumele simvuse ngokwedlozi abuye azosebenzela wena into zakho zihambe kahle akwazi ukubhekela ngisho amabhizinisi wakho akwazi ukubhekela ngisho into zakho angikhulumi ke lapha ngoba ngizela udumo noma ngizokwenza icontent ngikhulumela nje ukuthi ngiyala abantu njengo principal wabathakathi njengenyanga enkulu eyaziwayo nationally provincially inyanga eyaziwayo from UK ngathi mangithwala mina ngathwala ubucebi angithwalelanga nje ukudlala angifana nazinyanga oyithola zibambe inyoka bambe bawothenga nazi inyoka eziyelo bayigaxa emzimbeni athi umuntu uthwele ngifuna uxwayisa abantu futhi uma nibona umuntu aphethe inyoka edolobheni noma ngabe yiliphi idolobha awukho umthetho othi umuntu akaphatha inyoka edolobheni lo mthetho lo la eSouth Africa uAfrica asinawo inyoka iyisilwane. There is no one person allowed to come aphethe inyoka edrobheni without certificate of snake angling certificate. Already is not good. Kunabantu abenze wrong. Ahamba umuntu aphethe inyoka edrobheni. Leyo nto lefuna nisukumele nibiza bakwa NCS Natural Conservation abezemvelo. Kuzobonakala ukuthi uphethe le nyoka igcine nini ukujova. Idle nini ukudla. Iphi i-cage yayo. Where is the permit yokutravela nale nyoka? Province, another province. You never allow that. But the person, because bafuna show off, bafuna nokubukwa, umuntu hamba carry inyoka, thina siyawazi umthetho. Sifundela umthetho. Fundela umthetho, ngabuya ngazongena ekuthwaleni. So ke siyayibuka into wrong. So makhona umuntu ophethe inyoka nimbone edrobheni, bizana amapolisa, akwazi ukuthi achaze ngale nyoka ukuthi bapha amapolisa azobiza abakwa nature, abezemvelo all over, bakhona abadila nezinyoka. Bakhona abantu abafundele ukubamba izinyoka bakhona abantu abane certificate esibizwa kuthiwa snake angling certificate abathina nokubamba inyoka wena ubani wena uhamba uphethe inyoka edrobheni uthusa abantu kuzofa abantu kunabantu abanama depression kunabantu manje sometime ebona inyoka angaba ne trauma shayeke phansi umtafe ngale nyoka oyiphethe wena uzokwenza icontent ngayo edrobheni sebenza le nto leyo mayikhona inyanga yenza njalo nami ningangitshela uma niyibona around KZN and I can do something because awukho umthetho othi umuntu akaphatha inyoka. Ngiyafundisa phela ngoprinciple abathakathi mina ngiyinyanga nje yaziwayo efundela umthetho yaphinde yaba no grade 12 yaphinde yafundela ubuthakathi. So ke into wrong sayibuka. uDr Mkhulu okhulumayo umbelambela uSkhove salamba sadlamethaso kwamhlabiyele ngana umgqalazo wempahla kaSinganzo phumaphi. Ngikhuluma nababukeli bePhuma Kapa ngithi akeze umuntu ekhaya alanda into yakhe. Lo nyaka lo ngimenzele uChristmas wakhe ube mnandi into zakho zikhambele kahle anginaso ke ispecial njengalabonyanga mfana abavela online athi nginekhombo nginani ayikho inyanga enespecial emsebenzini wobunyanga kunomehluko kumuntu othengisa iwasho nothengisa izimbiza kunomehluko nenyanga inyanga ihlala endombeni umuntu othengisa iwasho uzomthola beka itafula edrobheni uyafika nomunye usemfuleni usebalangeni uyawubamba umuthi umalini lo uyawubeka nomunye uyafika ubamba umalini lo kube ngathi uthengisa impahla umuthi awuzona impahla ukhishola endombeni awukhishelwa estradeni bantu bakithi nizophuza into ezirong nihambe nikhotha izinto wrong hambe endombeni yomuntu lapha asebenzela khona ubone ukuthi usebenza kanjani ngikhuluma ngokuthwala ngithi umuntu wonke okhona njengamanje obuka le episode akeze umuntu alande into yakhe ngikwenzela nge-less price for Christmas wakho ukuthi ube right hayi ngoba ngilambile hayi ngoba ngenza special angenza na special angisunyanga mfana mina angisunyanga mfana kula nje ukupholiwe la
Mbukelo Mpuma Kapa TV ku-channel 260 yena uDr Mkhulu Mbelambela Nusikhofisa Lamba sadla mehlaso umgqilazo wempahla kanzi ingane zophumaphi. Ngithi asithwaleni madoda, uma ufuna ukuthwala buya ngikuthwalise ngikunikeza amandla. Uma ngikunika uphondo lwami sihamba nawe siyogembula uthathe something uwina imali yakho same day ubone ukuthi idlala kanjani umshini. Phela tu leyo nto ngiyenza manje. Ake nginikeze abantu nje kulo September lo. Anginikeza abantu kulo September until December. Oh too serious. Akeze ke mangifonela. Nazo inamba zami zivela ku screen ke sengizovalelisa. Ngiyaphinda futhi inamba ngiyayibiza futhi. Inamba yokuqala ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. KwiMpuma Kapa TV umuntu nomuntu uyophiliswa zinqumo zakhe. Ngihawukele thonga lami.